Ngike ngathola olunye udaba lwensizwa olwenzeka lapha endaweni yakwaMaphumulo eMakhabeleni. Lensizwa kunensizwa eyake yaboshwa lapha iboshelwa icala engalenzanga. Ngihlale ngisho ke kubantu ukuthi ejele into enye into engafike ngayithola kakhulu le ukuthi ejele akuhlala abantu abasuke benza amacala, kodwa kuhlala abantu abasuke betholwe inkantolo ukuthi benza amacala. And mningi imibuzo abantu abayibuzayo, eminye ubona ukuthi impendulo zayo banayo kodwa benziwa ukuthi nje ulwazi oluningi asinalo. Khona abanye nje bathi mawukade khona lento yokubopha istate, yokusuka istate mawukade uboshiwe bese ubuya usuka istate uthole ama millions. Khona abanye abantu abangayiqondi leyo nto, abacabanga ukuthi uvela uyenze nje. Lento yokusuka istate ngiye ngicishe ngiyifanise no road accident fund. Muzobuka abantu abalimala emgwaqeni bese be-apply le road accident fund, akusibo bonke abantu abathola leyo mali u-RAF, akubona bonke. Some of them bayithola, some of them abayitholi. There are grounds, I mean kune procedure yakhona ende elandelwayo, kunama requirements okufanele uwamithe before uthola imali yakwa road accident fund. Nala ekusuweni state ngokuthi uboshelwe icala ongalenzanga, akusiwo wonke umuntu ozoboshwa icala engalenzanga bese esuwisha state. But mhlambe lokho singabe sichaze ngelinye ilanga. Yabo nje lapha kwaMaphumulo kunensizwa eyaboshwa uPhakamani Ngubane iyaboshwa iboshelwe icala engalenzanga. Ngithe sengililandela lonke uyicala ukuthi lenzeka kanjani. Futhi ngomhla ka2 August that was 2019 ofuthi kwakulwesihlanu, kunomuzi lapha kwaMsomi owawukade usuka khona indawo ithi isemhlangandlovu kaMaphumulo. Bayazi abangakhona khona indawo ithi isemhlangandlovu ngakubo onkosi uNtanzi lapho ngasenkosini. Enkosini kula nakhe emhlangandlovu ngaphesheya. Lo muzi wakwaMsomi oseMakhabeleni wawusuke dala around 1970s 78 lapho usuka kwaMsomi, I mean usuka emhlangandlovu yeMakhabeleni. Ususwa ukuthi ubaba wakhona kwakuthiwa uyathakatha. Uma kuthiwa empeleni masilithola udaba akuyena ubaba wakhona wayithakatha kwaMsomi, kwakuthiwa kwakuthakatha umkhulu wakhona. So uthe meseshonile umkhulu wakhona, uyabona ke endaweni umuzi wakini make kwathiwa umkhulu wakho uyathakatha, unele ngashona umkhulu wakho kuthiwa ubaba wakho seyethakatha, bebembaza ukuthi abathakatha, kodwa nje kuba nokuthi futhi ikhwama zokuthakatha seyisele kuyena. Mayishona ubaba bese kukhonjwa wena ndodana, depending ukuthi abantu elikhona nabendaweni banjani. So uthe musuka lo muzi wakwaMsomi emhlangandlovu yokwakhe eMakhabeleni, wasuka ngoba sekushona umkhulu wakhona. Baqhubeka abantu bamquba ukusho ubaba khona bethu uyathakatha, kwaze kwabe yathutha ke ngo1978 or 79 wakwakhe eMakhabeleni. Kwase kuthi ngomhla ka2 August 2019 kulwesihlanu, umama wala kwaMsomi wayekade esedolobheni eStenga. Abantu balapha eMakhabeleni basebenzisa iStenga babe edolobheni. So umama wakhona wayekade edolobheni udayisa ke lokhu ubuhlalu lokhu lezinto ezenziwa ngobuhlalu umama wakhona. So ngomhla ka2 wathi buye edrobheni emini, bathi mayibuye edrobheni ehle stopini wayesebona abafana abathathu
Yabona ke le genge ngomama igenge endala. Wabona abafana abathathu la, omunye wayegqoka ijacket ebomvu ecishe ifane neyomunye umfana wala endaweni. Lo mama mayithi nje jeb kushutha amehlo evele eyitshentile abafana bala endaweni. Eyitshela ukuthi hayi abakhona lawa emakhabeleni laba bafana. Athatha izinto zakhe. Ngesikhathi ethatha izinto zakhe bese ababili kuyena bezobuza kulo mama ukuthi kungaphi edolobheni esitenga amasebela baba ngabantu abadukile kushuthi ababili. Kwase ukuthi lo wejacket ebomvu okuyiyena ogqoka ijacket ecishe ifane nomfana wala endaweni wama lapha ngaphesheya. So wabaphendula ke lo mama ukuthi hayi le tekisi kade ngehla kuyona maniphambana nje nayo nibheke esitenga. Emva kwalapho lo mama wahamba wayela kubo wakhe. Kwase ukuthi ngalo lelo langa ntambama ngabo 8 njengoba bakuthiwa kwakubuka igenerations ebusuku. Njoba ukuboneke emakhama nihlezi uthola ukuthi ebusuku ezinye ingane ziyaphuma idlale phandle, ezinye ziyaphuma ziyaphithizela zenza izinto zazo. Uthi lo mama bathi lo mama wathi mayengena izingane zaseyibuza izingane ezincane zithi mama ngobani labantu abala emva kwendlu. Khona abantu angathi bala not emva kwendlu ngqokoda bala ngapha nje kushuthi passage, I mean ekusitheleni nje ngala kwendlu. Bathi lo mama wathi mayesukuma efuna ukucheck ukuthi izingane zibona abani. Wathi mayesukuma nje kanti labafana sebeyasondela sebeseduze. Bese thi lo mama angithi ukhuluma nje kakhulu umuntu omama, izingane ziyamuzwa lezi ezila endlini ngoba kukhona nenye ingane engathi eyindala nje intombazana. Bese thi lo mama hawu nina abafana akusini yini labe nginibona emini lapha estopini nihamba noPhakamani. Kwaba bangaphendula kusho labafana basebethi hayi ithina mama, kodwa kwaba isikhashana esincane nje khona lapho kwasekuqhuma ibhamu. Kanti lezi insizwa idubula lo mama. Washona lo mama walala phansi lapha. Wakushona kwakhe kanjalo. Izingane zabambana zodwa endlini zangena phansi kwamatafula. Kwase kuthi mayiphuma le ngathi yayindala emva kwesikhashana sekuthe nje ukwehla kancane ngoba kwathi makuthuleka yabona ke makudutshula umuntu kuba kuqhuma kweyibhamu nje bese kuba no 5 minutes nje ukuthi kuthuleke. Ngisho uzwile esafuna ukuzwa abanye ukuthi bathini la acashe khona. So yaphuma lengane ngejubane, yaphuma double egcikeni, yaphuma yaze uphuma ngegede yawungena kwamakhelwane. Mayifika kwamakhelwane kanti nabo sebemile kwamakhelwane balinda ukuzwa ukuthi kwenzakalani ngoba bazizwile isibhamu siqhuma. Hayi kanye isiyasho ingane ukuthi hayi ugogo lo kade bemdubula, ngibona ngathi kunabantu ade bedubula ugogo. Bese beyomakhelwane mabefica ngempela umama wakhona uselele phansi useshonile. Kufonelwa amaphoyisa bese kubuzwa ke enganeni le ngathi indala ukuthi kwenzakaleni yini, kwenzakaleni niboneni nini. Bese ithi ingane hayi umama lezi ingane ezincane zibona abantu la phandle, mina bengihlezi kusofa ngibuka TV. Ngizwile zithi mama khona abantu abaphandle, umama wayesephumela ukuze uthi obani lapho. So into engizwile mina ngizumama ebuza lezi insizwa ukuthi yini nilabe nihamba noPhakamani base beyamdubula. So namaphoyisa athi mayifika ngeshoti afika atshenwa lento engisho, lento eshiwe le ntombazana ukuthi umama uzwakala ekhuluma ukuthi kube kukhona uPhakamani la. Ishoti kamaphoyisa asuka ngalo like how kwaMsomi asefuna lo Phakamani ngoba uPhakamani wayengakhona la endaweni. Amfuna amaphoyisa kubo angamthola, amfonela kwathola ukuthi usesitenge edolobheni. Mayimthola amaphoyisa sengabo 10 athi amaphoyisa ndoda siyakufuna ukuthi uPhakamani naye ngisedolobheni yini kwenze njani. Athi amaphoyisa siyakufuna. Ahamba amaphoyisa afika amthatha uPhakamani waboshwa kanjalo. Abanye abantu babebeke phansi umzimba mabeke baboshwa. Umuntu ethi hayi ngoba vele mina icala ngilenzanga
kushuthi ngizophuma nje vele icala ngilenzanga ngizophuma kanti akuhambi kanjalo enkantolo akuhambi kanjalo uzugwetshwa nje icala ungalenzanga mawuza ngaleyo attitude uzugwetshwa icala ungalenzanga ugwetshwa even life sentence besihlala nazo insizwa eyidonso life sentence amacala singawenzanga lot of them not ukuthi mangithi besihlala nazo mhlawumbe ngikhuluma ukuthi out of 100 engangihlala nawe endlini uyedwa umuntu no out of 100 mhlawumbe bawu10 or 20 eyigwetshiwe nje ingaphakathi donso life sentence idonso 30 years azikaze ziwenza amacala ezinye zazo zaba ngabantu abarelaxayo hayi ngoba mina vele icala ngaze ngilenza hayi ngeke ngiboshwe kanti uma usuboshiwe wachajwa ngokuthi uboshelwe icala lokubulala or uboshelwe the only thing ezokukhipha is the evidence that is before the court. That's the only thing. Not unless ke umshushisi azo decide ukuthi no ubufakazi no hayi abukho but once icala la ngena enkantolo into esizokukhipha ukuthi ubeke ubufakazi phezulu kwetafula enkantolo ukuthi ngempela icala if you fail to prove not just to prove but prove beyond reasonable doubt ukuthi icala ulenzanga ngoba ukufail ukwenza lokho lizokugweba icala. That's the only thing ekukhipha icaleni munenhlanhla ke isheshe vele evidence. So nalensizwa yakwamaphumulo yakwaNgubane ayibopha amaphoyisa ayithola entombini angithi njengoba isentombini nje sengazi ukuthi sidubule umama wakwaMsomi yabaleka entombini kanti ibivele isentombini bayiconfiscate ifoni yayo yaboshwa kanjalo. That was 2019 ngomhla ka2 August 2019 it was Friday bayibopha ebusuku ngabo 10 ya ngumsombuluko yaye enkantolo yo apply ibail yobingelela imantshi bafika bayideny ibail ngoba kwathi makutholakala indlela ayidubuleke ngayo lo mama kaMsomi zimbili ibhamu ezazimdubulile ibhamu ukuthi zimbili amaphoyisa akuthola ngokuthi abuke ama cartridge adubulile ukuthi awohlobo luni bese bona ukuthi mayengafani i-cartridge isibhamu esithize le i-cartridge esibhamu esithize so nangendlela inhlamvu ezaziningi ngakhona kwakuyisihluku nje almost to a first degree murder. So wangayithola ibail uMsomi wahlala eStoksini from August September October November December January lokho ecala erimandwe ebuye enkantolo lihlehla icala kwathi ngoMarch kwangena iCovid ngoMarch kwangena iCovid ayisehlehla kamacala abantu nje ababese ababe attend inkantolo ngoMarch 2020 babe ngasakhona ukuattend kwaze kwathi ukuvuleka la koNovember ke sekubhekele ukuvuleka kwamacala ngenhlanhla lapha ehostela kwaMashu ngase eCrossing kwaMashu mawusuka nje hostela ubheke eCrossing kwaMashu khona igarage lapho iCaltex leya le garage leke laluthwa nje laphela nya kanti lisanda kuvuka manje khona igarage lapho elabanjwe inkunzi ngawo 2019 la ko September labanjwe inkunzi ngezinye insizwa nje engaziwa kanti ngebhadi zizobanjwa lezo nsizwa kune police station lapha eseduze kwa mawuse garage nje khona ipolice station la kwa library bese kuba ipolice station ngale kule rank enkulu lesi esiyakhiwe kune police station nje eduze kwakhona. So lezi insizwa zathi maye rob ama ATM lapho zibamba inkuzi zabamba negarage phakathi kanti kuzofika amaphoyisa afika ibamba amaphoyisa ezimbili nje zadutshulwa lapha ezu2 zabanjwa ke lezi ezinye kwase kuthathwa ibhamu lezo insizwa lezi ayibamba ngayo inkunzi zathathwa zasiwa zayo test zayohlolwa elab for zenziwa ama ballistics esinye seyibhamu esabuya lapho sa prove ukuthi isona esasisetshenziswe
kwamaphumulo ngoAugust ngomhla ka2 ngesikhathi kubulawa umama kaMsomi. Zabe seyibanjwa lezo nsizwa zaseyiyamaniswa naleli icala. Kwase kutholakala ukuthi ngempela izona ezenze leli icala esidubulelo mama wamaphumulo. Wabe sephuma kanjalo uPhakamani mfowethu ngubani. Waphuma kanjalo nakhona seyiphuma ngabo November 2020 esehlala unyaka wonke esitokisini. Yabona ke mawusuke uboshelwe icala lendawo endaweni kudutshula umuntu endaweni bese kuboshwa wena. Yabona musuyovela enkantolo usuqhamuka usukhungiwe usufakwe ngoba phela uyakhunga mawumsolo. Ngesikhathi kufika umphakathi wangakini okwaziyo nje umphakathi okwaziyo omunye uphila nawe mhlambe omama abanye abakwazi at a distance kodwa bangakujwayele kakhulu nabakujwayele. Uma sebegcwele enkantolo usuqhamuka usufaka amaketanga kuvele kukufanele nje ukuthi wena ubulalelo yamuntu esithombeni sabo kuze kube umndeni ke oze ube nalokho ngingavumi kodwa abanye nje babe kubona bevele bekubuke nje bethi yazi beze bexoxa abanye mase bebuya enkantolo bethi hayi yazi ngithemba ungathi uyalazi nje icala usibanibani liyafana hayi lokho basuke bekushisa ukuthi ibhokisi lasenkantolo liyakufanele uma ukwama phezulu kwalo livele likufanele. So ke waphuma kanjani umfowethu ngubani ngenxa ukuthi wasizwa ukuthi amaphoyisa akwazi ukulinka isibhamu lesi sekwakuba ezatholakala ezigebengeni kwaMasho eHostel eCrossing zakwazi ukuthola amaphoyisa ukuthi yiso lesi sibhamu esadubula kwamaphumulo. Kwathi mase kulandelwa nama cellphones alezi insizwa nanokuthi zazi kuphi ngelanga elithile kwatholakala ukuthi ubufakazi bazo zizodwa buyashayisana. Zabe segwetshwa ke lezo insizwa waphuma kanjalo uPhakamani. Yabona uma sikhuluma ngomuntu ongasuwa istate yilowo umuntu osuke eboshwe kanjalo kwazi ukusuwa istate. Nanokuthi ngithema ngilifaka udaba lapha kuFacebook khona abanye abathi hayi amaphoyisa awakwazi ukusebenza ayimbophelana umuntu ongenzanga lutho. Yabona amaphoyisa uma ethola isidumbu somuntu noma engasithola eThekwini bese kuqhamuka umuntu ozothi yazi abantu abashiye lesi sidumbu la omunye wabe ngimbonile ngimsolile ukuthi ngathi uMC Menzisto ngila kwaNongoma mina isidumbu sitholakala mhlawumbe noma sitholakala eLimpopo noma besitholakala kuphi noma besitholakala eFree State uma nje kuzo amaphoyisa esekhona esidunjini bese kuba khona umuntu ozothi yazi lesi sidumbu ngibabonile mina abantu abasibonile abasibekela lesi sidumbu or ngibabonile abantu abadubulela umuntu omunye wabo ufana noMC Menzisto ngqo. Uyamazi yini uMC Menzisto? Yebo ngiyamazi. Ayongifuneza ngithola amaphoyisa awezi ukusho ukuthi manje hey uyazi manje uMC Menzisto ngoba ekude kanga azongifuneza ngithola amaphoyisa. Into ezongikhipha uma sengiboshiwe ukuthi mina ngiprove ukuthi ngempela ngangingekho lapha ya. Angizi ukuprove futhi ngokuthi hayi mina ngangingekho angiyazi leyo nto. Zonke igebengu zisho njalo. Wonke umuntu onecala usho njalo. Kumele uprovide evidence eshoyo ukuthi wena wawungekho eduze kwalesi sidumbu ukukhulunywa ngaso. Otherwise ungagcina uboshiwe. So ke uma kukhona into ekiyamanisa necala amaphoyisa ane right ukuthi akubophe. Andike wona are protected konke nejustice they are protected by the law. Khona enkantolo ukuthi noma bekubophile bakubopha ngephutha abakwazi ukuthi bona beboshwe ngaphandle kemakhona corruption abanayo kabayenzile evident then bayakwazi ukubopheka. Thank you.